Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka iphupho ngokushaya inyoka kodwa ibaleke. Ukuphupha ushaya inyoka kodwa ibaleke kungasho ukuthi uyazama ukunqoba izinkinga noma abantu abangakufiseli okuhle kodwa akukapheli. Isimo asikapheli ngokuphelele. Isibonelo, ungaba nobudlelwane obuyinkinga, umsebenzi ongekho kahle noma umuntu okucindezelayo. Uyazama ukuzimela kodwa impi ayikapheli. Ukushaya inyoka kungasho ukuzama ukuzivikela noma ukuthatha isinyathelo, kodwa ukubaleka kwayo kungasho ukuthi ingozi noma inkinga ayikapheli noma isazoqhubeka futhi. Kungabonisa futhi ukuthi noma zikhona izitha noma izinkinga kodwa zisaphazamisekile okwesikhashana. Kungaba uphawu lokuthi amandla akho okuzivikela ayasebenza noma unedlozi okanye umoya okuvikelayo. Kungenzeka-ke futhi ube nalolu hlobo lwephupho uma kuwukuthi kunesimo esinzima empilweni yakho kodwa awukwazi ukusilawula ngokuphelele. Mhlawumbe sidinga amandla angeziwe. Leli phupho lingaba isixwayiso sokuthi uqaphile. Kungenzeka uboniswe ukuthi kukhona umuntu noma isimo okumele usilandelisise kahle ngoba sibalulekile empilweni yakho. Ukubaleka kwenyoka kungasho ukuthi sekuyinto engenakubonakala kalula kodwa iyingozi. Ingakho-ke kubalulekile ukukhuleka ngoba ngawo ziningi izinto esizilwa singazazi. Siyabonga, nisale kahle.